mina ngimfume no Jesu ensukwini Badala baini tani atakas. Bani taiti patipa katati patasaina. Ani baini tansika. Itani baiti pata. I say kai taisina. Aina tapa. Wauta patikas. Aina taisina takapa. Wina baiti kapataisi. Leno afitagalo Kona nina maisha Imanaye baba wataksene Isunu niyanyagasa Amati mona yasha Amati yasebeza Ekama nina Jesu Ekama nina maisha Shatamas Luka 23 siqala ukufunda kuverse 42 no 43. Luka 23 verse 42 cela ngisheshisele bazalwane. Luka 23 verse 43. Wathi uso ngiqinisile ngithi kuwe namuhla uzakuba nami eparadisi. Baningi bayakhuluma ngephasika bashinta abayithandayo bafuna ukuyijika lento kodwa mina ngimile la phambi kwenu bazalwane ngizo celebrate into engiyaziyo ukuthi ngelinye ilanga kukhona indoda eyabethelwe esiphambanweni ngenxa yezono zami. Angikwazi wena ukuthi uzeleni namhlanje kodwa mina ngizokhuluma ngento engiyaziyo ukuthi ilanga limbe lele ngingalaziyo kunendoda eyathwala ihlazo ukuze namhlanje ngibizwe ngomntwana kaNkulunkulu. Kwake kwenzeka indaba eyadida ngisho abafundi uma uJesu ekhuluma ngokufa kwakhe uthi uPetru Nkosi ngizofa nawe la ufa khona ngoba wayengayi understand le assignment
ukuthi kukhona umuntu owayengeke angene ezulwini ukuba uPetru wafuna ukufa nenkosi uJesu. Petru dethe eceleni. Inkosi ine-assignment. Sithola amadoda amabili. Enye ngapha, enye ngapha. Inkosi yami iphakathi nendawo. Kuqala ingxoxo. Kuba nenkulumo ebakhona. Lo wokuqala uma ekhuluma uJesu akaphendule. Iyayithuleni inkosi yami. Ithula ithi cwaka. Ithi kanti wena Nkosi, awuyena inkosi awusindise bese usindisa nathi. Iyathula inkosi yami. Ithi cwaka. Kuphendula lo ngalo. Uthi kanti nawe umesabi yini uNkulunkulu? Iyathula inkosi yami. Kuphendula lo ngalo. Uthi thina lento esizoyibethelelwa la isifanele. Kodwa lo ubengena cala. Yayisiphendula inkosi yami. Yayisiphendula. Mfundela u42 baba wami. Sase sithi Sithi kuye akhuluma umuntu okholwayo nongcwele ngcwele la. Kukhuluma umuntu oselahliwe. Ukuthi leli icala lenzile. Akusamfanele ukuthi aphile nabantu. Kwasho ukuthi ekhaleni wakhe ukhala kumhlo right. Angwazi wena usela ephasikeni uzokhala kubani. Ngiyele baba wami. sase sithi Jesu ngikhumbule. Sithi kuye Jesu ngikhumbule. Kwasho ukuthi sesikhala eminyangweni right. Sithulile lo wokuqala. Ngoba unamazwi achwentswayo. Kukhona abantu noma sebethola ithuba bangena endlini yenkosi basondela kuJesu bese bekhipha amagama amahle abheke enkosini. Bese iyathula inkosi yami. Bese kuba khona lolu hlobo olukuthi umalike langena ngomnyango bese liyakhala. Kwake kwamnyama empilweni yami baba uNongalo. Ngizwale ekhaya elikholwayo. Ngimazi uNkulunkulu. Ngaphuma ngayokwenza izinto ehlaza uNkulunkulu wala ekhaya. Yathula inkosi. Kodwa ngelanga engakhala ngalo. Ngangifundisiwe ukuthi la ekhaya uma sithandaza sithi ngegama lika Jesu. Ngaqakeka kwaphela lona igama lika Jesu. Ngangithi uma ngilele embhedeni ngikhipha amagama ambalwa. Ngithi Nkosi uzungikhumbule. Ngithi we uNkulunkulu kaBaba uzungikhumbule. Ngibe zehla inyembezi. Kwasho ukuthi sekhala eminyakweni right. Yaphendula inkosi. Fundele baba. Sase sithi Jesu ngikhumbule. Sithi kuye Jesu ngikhumbule. Nxa usufike embusweni Xa wakho. usufika embusweni wakho uye kufeni lo muntu. Uba nenhlahla ukuthi avulwe amehlo. Ukuthi wena ubethelwa nendoda engafani nathi. Kodwa le ndoda ingakuvulela umnyango. Uthi uye kufeni ungene ekuphileni. Ungangena esontweni kanti uye kufeni. Phuma esontweni ungene ekuphileni. 43 baba wami. Wathi kuso ngiqinisile ngithi Ithi uma kuwe. isiphendula inkosi yami. Ithi ngiqinisile ngithi kuwe. Namuhla uzakuba nami eparadise. Eparadise. Akushiwo ukuthi kusasa. Akasho ukuthi uma ngifika kuBaba ezulwini ngizofika ngikukhulumele. Uthi namhlanje asixoxe indaba yakho. Asixoxe indaba yakho. Ngeke ukusiza ukuzozwa amazwi esikhombisa. Kanti izulu alikwazi. Ake sikhulume indaba yakho. Nangu uJesu uthi namhlanje
woza sikhuluma indaba yakho. Yokusizana ufaka istatus ukunambe ngikhona kodwa wena waziwa uthi woza la akho angazi noma seyaxoxwa yini kodwa nansi offer ithi namhlanje hayi kusasa ithi namhlanje woza sixoxe indaba yakho. Akumazi noma wayeumbulali kodwa labantu ababembethele babetshela ukuthi babulala umuntu sehambile kuphelile kwasho ukuthi esiphambanweni uzokhala athi baba uzongikhumbula mawufika embusweni wakho ngoba kunombuso esiyakuwona kunombuso esiyakuwona. Ushumayeli bami ngizobushiya khona la ngeke ngingene ngabe embusweni la ngiyakhona namhlanje hayi kusasa. Namhlanje indaba yakhe ibingaxoxwa wathi kuso ngiqinisile ngithi kuwe namhlanje ngiqinisile ngithi kuwe namhlanje akasabalelwa nokuthi wenzeni izolo ayisabuzi nenkosi ukuthi njengoba ulenga nje nami kwenze njani kodwa ithi namhlanje uza kuba nami eparadise lika baba. Angazi ukuthi uma ngingacisha leli lambu namhlanje sikhona nisiqiniseke singaphuma sokuthi namhlanje uza kuba nenkosi eparadise.